Yes, angifuni ingane festival. Niyazwa? Funde kahle niyazwa? Ngingaba ngumsindo niyazwa? Yes, samhluku uthisha, samdelela uthisha. Baba omncane ayifuna ingane yalale. Yes, hamba ke esikoleni niyazwa? Sinibona ntambama yazwa? Bye bye yona. Morning, teacher. How are you? I'm fine. Hey, dude. Shout out to my cousin, bro. Like, I want to do something for this couple, man. For my cousin. Please give me ideas. I want to do something for them to show like appreciation. This guy has done something good for me. Mase ngikhohliwe. Ngiyakhumbula ukuthi ngiqhamuka kuphi kwesilungu. Yabo. These always remind me ukuthi where I'm from. And ngiyakuphi from here. Ngithola. It's not about thinking for now. It's about where you're going. So we use this to protect insurance like that. Against the invulnerable, just in case you get another get going. I can't see up and down. Don't say up on a lap on it. So first, I would always appreciate everyone that will put into my life, especially the family person. Yeah, all the family person came we found a lot. Yes, it's a cool business family. I say it, I'm a couple maybe because we things are shot and you'll be there saying shot. It's all shot and you'll be there saying shot because they was like telling me why my life is always navigating about living with an abandon like that. I won't wait until you be right. Hey, I want to let you say something. I was being to go for. I want to person when I'm phone to soon no soon. I want. I'm phone to soon. Also no soon. I was being to go for one bullet. So first, injalo nje first ukuthi abantu bayaphila bathi hayi ukuphila lokhu uthi kodwa nje ngichaza ukuthi abantu bayaphila ngemphefumulo bese yabo ngithola oh man kunini azoke lapho I know to that. So I say, guys, I want to be here, please. Hey, the band I got. Hey, look, I'm going to go. I'm going to wash and go and sit clean. I'm going to sit clean. So, guys, I'm busy. I'm about to print. Hey. Let everything fundisa into eziningi bengazazi nami ebangazazi engithwe manje ngazo. So we are set up now on simshini okay lona mfethu wenza ama copies ukhala na black and white lo wenza print out lo omkhulu ukhala uyascanner lana lo uyascanner
uyaphinda futhi ukhala no-black and white ukuthi nje into wakhona manje santekateka yabona. Lona-ke u-black and white lo uyaprintatha uyakhopha u-black and white, so yeah njengamanje-ke ngisazama ukuklina-ke yabo shanela phansi basically. Thing that we offer here, guys. Copy, scanning, emailing, typing, yabo. Hayi guys. Samafoni, charging ports. Guys, ama perfume, yabo ama perfume. Guys, ama perfume. Yabo, then like Dysa, Musplata, perfume. Okunye guys kuyayifikela nje like thosa umuntu ufuna something then bese like ngiyamsiza yabo. Okunje like something engingabhaliwe la njengokwenza isitifiketi. Isitifiketi from scratch. Lepho isitifiketi first ngaze ngisilaminate yabo. Yo ngijayela man. Like fike into ongazi uzoyicabanga, awazi uzokuthiwa. And like uyafunda ngayo bese yena losikhathi so sengiqedile ukuthina sekuseni sengilinde nje ama-client. These days guys I won't say it's like these days just like days because ama-students esidla ngawo kula ekhaya. Ama-students avalile awu-recess yabo. Ama-students ase-DUT mawuzobone lapha ukuthi ne-DUT ngale tuzo-DUT kune-places layer Mkunglo. So let's do it guys. This is my morning routine. So ngihlalele mfethu if ungekho ama clients ami too much is yo isibhobo la masenhlizweni so ngihlalele mfethu ukuthi uzuyengilalela umculo ngalesikhathi salindile ukuthi client defender kuphela. Abanayo athekeni. Wabona ama video ku TikTok. Khona nje lade ngibuka manje useburuke. Useburuke. Manje benza ama video ke manje. Babenza ama video manje. Yonke ikhanda kumele inyawo ifuna cabanga ibhola nje ngoba ngo3 abantu abalele ngo3 babhizi basupportana neteam asikwazi kuya sona sebenzela abafana ngicabanga ukuthi basebenzela abafana njengora maboss shasha bafu umuntu oqapha namhlanje ozongena bezwe anginashiti. Yabo, angazi ungwazi ngishintshela ngala content ngaphezansi ePakistanini. Mina bezwe, wanta kwa mina mfethu umuntu oqoqabo. Bangeni client ngizoqoqisa, mose liyaqoqiseka yabo. Ukuthi umuntu ozothulayo. Uyangawo umuntu onjani. Njengamanje kuthule. Wawude ngokukhona umuntu uthi kuyenzeka uthule. Kuthule kuma 2 hours. And makubusy kuye busy mfethu. Thola manje ngibambile laptop la. I'm typing something. Ngala ngiyaprinta ngala khona ufuna ukuscanela ngiphamisa umshini ngawufaka nje. Ubusy ke lapho. Makuthule bese kuyenze kuyithule nje. Ngisukume ngihlale phansi. Yabo nginemnyango ngithi ngithele manje. Ngifuna ukuyiphila series la. Consider ukuthi ngifuna uyibuka on my Netflix. Kusapholile sasekuseni hoping by the day goes on yabo kuzoba busy yabo
Nayile ngirealize mina sanginazo inkinga zemali. Inkinga yami isikhathi. Isikhathi asikho mfethu. Isikhathi sokubona uma nalo ngihlisana naye asikho. Kuyami isikhathi yabo. Isikhathi asikho bana. Awu inkinga zemali hayi. Ngeke imali khohle mntanami. Khohlo. Ibalansile. Sekulimenzi ngisebenza kanjani yabo kuphela. Kodwa uma kodwa ngihayelayo ngizoyithola. Noma yinini. Sekuthi nje isikhathi mfethu. So guys manje u10 man 25%. I wish like ngathola indlela yokubiza ama-customer. But thing is about this one ukuthi bayazi abantu bazoza. Inkinga nje ama-students bro. Ama-students akhona ama-students kuyaba khona-ke ukuthi niphithi nyana ngoba especially ngama-Sundays because ama-students awafundi umsebenzi ngesikhathi awenza sephuthuma. So guys, ngicela ngi-check nje ukuthi nisa-right yini. Please don't forget to like, comment and subscribe. I wish I could get like the one about 3 numbers on the massive so just do like shit to this point, please press the subscribe button here. Right now guys, we'll 12:34 when we're doing CV. So I'm not gonna show you guys how do I do this CV, but German doesn't since the CV German. Yeah. How dry days goes about like it was a dry I was baganjan. One day I'll film you for 8 days is when a piece. So Yaman shy CV Yaman. So guys, we are on second CV now. So I think we're doing okay. Doing second. Man, I'm feeling the conversation le. What's funny coming gagi? Angeke pana. Ikomeça o 3.
Abune ring ethule esedu. Okay, manje it's around 3. Adinga umzila azongichecka kaze. Adinga umzila azongichecka. Sipholile nje manje sapholile. Yeah. Yabo manje sipholile nje since around 2. Ngenhlanhla lokhuzana lesevile ngantshona sipholile ngisakhona umziki ngenhlanhla endlini. Wait until ubuya ama-students ngani. Yeah, sipholile nje mhlawumbe uzongena into yedwa nakhona nje angayisho azihle kanje. Oze bolsa mina manje. Kambeni episeka isafonini yakho. Oh. Yo. So guys, zona isikhathi engishesha ngaso ngiyokhimbala ukugibela la eShoprite.